Jabulani nichomoze phela mana wathi usifundiswa ukuziphatha, ukuhlonipha, ukushumayela, ukuhlabelela kanye nemigizo. Igama leNkosi lenyanga yezulu malibongeke. Nkosi inyanga yezulu engani umabizwa asabele, engani umabizwa asabele ngokuzwa abazali bethu bekhihla esikanandi belila sikilosini wabesula izinyembezi besula izinyembezi zabadabukileyo sezigeleza ingelezana kuhle wonkula umashi ukusika ngenhloko malibongwe igama leNkosi inyanga yezulu. Mayenga bafowethu unodadewethu abagcinele umnyama abangakwenza ngendaba kankulu indabasho umoya wabo unosizi inhliziyo zabo zithukukile ukuba bengabi ngabantwana benabasho. Mayengoma benobaba abasenzela indabasho beyithuka beyithakazela bezintaba ababuzanga yini elangeni phela ngomthandazo wezingane uJehova wasilalela. Bakhumbule wena Nkosi abakwazi abakwenzayo. Nkosi inyanga yezulu, Nkosi inyanga yezulu yasidinga ezokubonga, yasidinga ezokubonga. Phela wena ufanele ukubonga, wena ufanele ukubonga. Ukuphuma usilande emnyameni, ukuphuma usifake ekukhanyeni. Wasise phela uyinyanga yezulu, inyanga eletha ukukhanya, ixoshe ebumnyama, usithathe sivuze ngaphandle kwesibaya. Kuhle wezimvuzetula umesi, zitula umelusi. Igama leNkosi malibongeke. Bantwana baseNquthu, bantwana baseMsinga, bantwana baseNdumeni, bantwana baseMgodi, asimeni njalo kwindabasho ukhule umzinyathi uye phambili ethakase bakwethu umhlalo obuthelezi iwanqobe amanye ama-district ngegama leNkosi inyanga yezulu. Nabashuyi balimuli, nabashuyi balimuli izothandwa nguJehova. Ingahlali nehlukane, ingahlali nehlukane izolashwa nguJehova.